Njani? Omphambi kwenu unothiwa amadondo, unquhle umwelasi. Kusho kanje ngisibiza ngethawuleni lenyama ngoba ithambo libaba iviningi ayifuna. Uzozibuza ukuthi indaba ngithi muhle. Nginje. Umuntu osifazane ubuhle bakhe busekhanda. La uzobona ngelinye ilanga. Silana nje ukufaka incwadi ukuze ubone ubuhle bakho. As much as uzoya library uzobona ukuthi uzokhula ube muhle ekhanda. Into engizele la ngani. I'll just share story sami nje sincane ngisawumfundi ngimuhle njengani. Ngibila umfundi bekumnandi. Uma umfundi expose ezintweni eziningi. Yonke into ibonakala inhle. Yonke into ibonakala imnandi. Ngifunda umatric wami I completed 2014. Ngifunda umatric uthi uma usuka grade 11 umzali akuthengele i-uniform entsha head to toe. Uthi uma uhamba emgaqweni lapha ya ushayela amahuthi uzibone intombazane ukuthi engamuhle ngalapha endaweni recognize. Kodwa ngimele ukwazi ukuthi as much as recognize ngo January sikufuna ephepheni. Ngithema lifika iphepha ngazithola ngino age higher certificate. Kade ngine uniform enhle nawo wonke umuntu mhlambe ngaphakathi esikoleni. Ngiyazitshela ke mina kancane kodwa akungisizanga kalutho ubuhle bami ngaleso sikhathi ngoba bengine uniform enhle ngishayela amahuthi ngalana ngalapha. Engizokutshela wena manje ungabanaka abafana ofunda nabo. No majini. Banganayo uzobona ukuthi uzoyevasithi uzombona ukuthi muhle kanjani lo mfana ombona esikoleni egqoka ugrey neshethela emhlophe uma esefaka ikhavela ofaka iskipa segama uzombona ukuthi wazwagezeka bo uzombona ukuthi wazwagezeka bo. So into engizonitshela yona esenzobhala ama exams bafethu awuthi kule group okuyona ufunda nayo kuba ukuthi igroup o understandayo kuyona because mina into eyangishaya ngangifunda nabantu ababesmart bonke kuyimina kuphela engazi ukuthi so babethu uma bediscuss izinto ngibuye ngisaba ukusho ukuthi no uyazini bafethu angikuzwanga lokho ya ngingabaqalisi phansi. And I did my matric because ngabona ukuthi angithathwa ndawo bebe ngibiza ko ISS bengibiza ko TVET but bengazi ukuthi ngifuna ukuba yini one day ngayi refuse leyo nto. I had a gap year 2015 ngahlala ekhaya 2016 ngabuyela edeskini. Ngiyajabula uma ukuthi manje sengikwazi ukuhlala nomuntu oyimonitor lami engene eclassini ngibhala ama exam ngithuka impela angiyele nje hambe lecele ngami ngingazi ukuthi ngizothini nami nomama amadoda. Guess what? Ngathola ubachelor with flying colors. Ngaphasa namhlanje ngiyafunda nje kwamanye ngise DUT and nakhona angiphasi ngenza 1. So good people yonke into inesikhathi sayo bafethu yonke into inesikhathi sayo. Ngabona umjolo awubaleki as much as ubona ngathi umnandi but angeke ngiqambela amanga njengomuntu omusha nami ngangaba ngangani ngeke ngiqambela amanga ngithi ngawenza wenzeni nazi ukuthi into ebaluleke kakhulu nazi ukuthi niphumelele emakhaya. Khona isisho esithi to bring about change let us show ourselves ukuzisa inguquko masizibonakalise ngoba ayikho inguquko ezovela uma singazibonakalisi thina. Enye into engizoyisho nje bafethu sengivala asihloniphe okay asihloniphe sithande but ungalingi umsaba uthisha umuntu naye uma yenze into ongayithandi iyakena ngenhlonipho ufika umtshela ukuthi mem into oyishilo kumina ngithandana uyobe ulahle because kukhona umehluko phakathi komuntu onothi nomuntu orude. Umuntu onothi uyakwazi ukukhuluma into sakudlala uthisha understand but wena ulihlaza uzohlezi engakunayo. So bafethu nizophasa ngiyanibona nje ukuthi nani isikhala lapha all the best.
Muy bien.